Mjaji. Ya umjaji mina. Yebo mjaji. Phakathi wayo. Yebo mjaji. Manje mjaji esikhathini samanje phela ngoba sesiphila esikhathini samalungelo angithi. Yeah. Umuntu wakho usenelungelo manje. Yeah. Angishadile mjaji. Angishadile futhi akekho nobesazamile umuntu okhohlisa ubaba ekhaya. Manje ngithe ngiyibuka lensizwa lena. Ey ngathi ey Nkosi yami. Ngathi yona leni impela. Awathiwa ngizoba unumber 2 kuyona. Le ngiyibonisiwe. Ngiyazi ukuthi mina angiboniswa amanga. Ngoba nje kuthiwe nje kwathi umjaji mase qhamukile kuzani ngithi yona na kanjani. Uzoba isincanazana. Esizobe sihamba la sifa. Manje angazi kumjaji ukuthi ungithatha ungibekaphi kodwa ke ngingajabula amagama ami mengaba impumelelo. Achokheka insizwa. Angithandi ukuphoxeka Nkosi yami. Sengize ngasibhrasha mina ndezwe lesi skip. Ngathi ngayithatha ngifake Facebook. Ngane ngiganiwe nje yabo. Akuthiwa ngizoba sincanakazana. Eh? Kwathiwa ngizoba sincanakazana vele kwashiwo kwathiwa umjaji vele unomuntu. Kodwa manje noma mkhulu vele ubonisiwe ngiyazi ukuthi ngeke asho. Wena ubonisiwe. Uyazi, ngiyazi ukuthi umlayezo awufiki kumina kuphela. Naye nje umjaji ngiyazi kodwa engqondweni yakhe akaqala ukungibona noma engazange ngibone. Kodwa ngokukamoya. Hey. Siyazana. Hey, isithembu siyingozi. Hayi ngeke sibe isithembu soba isincanazana. Hawu. Manje kuba kuthina ngichithe mina. Angeke uchithe mjaji. Sobe sandisa umuzi. Incanakazane. Wasemancwangeni Nkosi yami. Phela uma uganiwe usunomuntu osibili eceleni ukuchitha lokho. Lutho. Yebo, mama mkhulu ubharekile. Yabo nje ngoba umjajela ngabe siselelene noma mkhulu. Okanye mamkhulu mhlawumbe ngoba le ngabe ngiyasebenza mina. Yebo. Hey. Aphelela phansi. Ake sizwe umjaji eqoma namhlanje. Asebenzela mfethu wasebenza kuthi. Sabe isikhathi. Sabe isikhathi. Hayi vele usazocabanga phela. Phela ngingavuka phambi kwabantu kodwa Khona engimaziyo okhonze isithembu. Hayi. Funeka wena mina ngibona umncwango. Kwathiwa ngiyokwandisa umuzi wasemancwangeni. Hayi wakomunye umuzi. Khona umcineka. Angicine kahle angimazi ngisho esibongweni ngisho ngilele. Uyodwa umuntu engimaziyo mina. Kwathiwa mina ngiyeka umjolo mama wafika ngephupho wathi ngane miyeka umjolo ngawuyeka. Wase yafika izolo. Wathi mntanami yabona lo muntu. Uyeke lo. Uma sengibona iphepha ngithi yabona nje mamphindile nangu. Nangu. Hawu, ngoba sasebenzeni ke. Nani semsebenzini yabona? Yebo mjaji. Usebenze kahle. Sebenzani. Usebenze kahle baba.